Gents, Thank you. Anginibingeleleke, sengibingelela professionally. Oh, but yeah, yes, ngiyanibingelela bafethu egameni kaKristu Jesu. Amen. Ngiyajabula ukuthi nizile ukuthi sizoxoxa naludaba olusematheni, udaba lemshado. Abantu bafuna ukungena, abanye bathi, "Hey, ayandizi, kuyachisa phaya." So isizathu ngini-invitile ukuthi ngiye ngabheka ukuthi obani abantu engibaziyo abangafake emshadweni, aba original, obonayo ukuthi lempilo akusiyo actor, uyabo. So ngenze ukuthi nomunye angathi, "Why me? Why not me?" Like ngiye ngathula ngabona abantu engibaziyo ukuthi, yabo, lo impilo yakhe uyambona ukuthi emshadweni wakhe kanje, and abantu abakhululekile ukuthi bangashare. Omunye umuntu kumbize uthola ukuthi imfundiso yathi awukhulumi ngento yasemshadweni emzini yabantu. So ngiyajabula bafowethu, but shortly maybe asis introduce. Angiqale ngapha esayidini, mfundisi. Mina ngiyakwazi, ababukeli emakhaya bakwazi. Oh hayi, sanibonani babukeli ekhaya. Umfundisi Mkwena lo, ngisuka eVereeniging. Esekhetheni lase Elkibo. Eastern Gauteng District, khona la e African Gospel Church. Ngiyabonga. Ngiyapha nginomfundisi uNtshebe. Bamela, ngiyabingelela nababukeli bonke. USiyabonga Duda lo, ngishadile njengoba ngila. Yes, ngishadile. Ngikhonza nami African Gospel Church and Johannesburg Central Circuit. Ngihlala eJoburg South. Ngiyabonga. My brother. Mfowethu, asibingelele. Amen. Sibingelele baba bafowethu nonke nababukeli. Igama uPhumlano kwamasango. Nami ngathola umusa, ngathola unkosikazi. So ngishadile nami njengoba esho ubaba Duda. I'm under the Orlando Circuit, sise Orlando, sikhonza khona African Gospel Church. Amen. Amen. No, ngiyabonga bafethu. Ah, ngiyajabula ukuba nami, ngiyaphinda ngiyasho. Ah, mina ke mhlawumbe abaningi bangazi, but abangangazi, ubaba Mvelase nami from AGC. Ngishadile, ya, ngikhonza Orlando Circuit. Mhlambe bafundisa ngibuze, ngiyanazi mhlambe angikho sure ukuthi sewuneminyaka emingaki usemshadweni. How long have been married, mfundisi? 16. 16 years. Wow. It's 16 plus. Okay. Then wazi kanjani ukuthi hayi, umama umfundisi uye lo? Hayi, khona a lot of things nje. Confirm kwelikamoya. Yeah. Oh yes. Yeah, but well, I observed i personality yakhe. As a person, ngabona ukuthi ay, uye lo, our personalities ziyahlangana. Ngathanda ipersonality yakhe kakhulu. Ngithanda into eziwu2, ukuthi unakho ukusithoba. But again, she's straightforth. She's straightforth. You'll know ukuthi ufunani, uthandani, akathandini. She's very open. And ngiyayithanda into ukuthi angimfuni. Yebo, ngiyamazi, ngiyamthola la kimi. Okay. Babu usushada isikhathi esinganani and wazi kanjani ukuthi ayi, la ayi, ngisuka naye la? Yeah. Cha, mina sengishade 17 years. I'll be so bese ku 18 years this year. Mina ke ngafollowa iroute le abantu abaningi abangabelieve ukuthi khona. I prayed. Mase sengizoshada, ngoba nakho umuntu wayisuka nje ebusheni kungenalutho, so then I prayed. So engingasho ukuthi what confirmed ukuthi uyena, ngoba mawubheka usuke ubheka kaningi, kodwa kwathi mase kufika kuye kwastop ukubheka. Ngale kwakhe there was. Nothing, even now ngale kwakhe. It's nothing. Yeah, and Dusi? Baba Mvelase, hey, I've been married for 21 years. Okay. So I got married on the 3rd of May 2003. So 2024 makes it 21 years. I got married at a very young age, I must say. Abangani bami bahlale bengihleka, abanye bathi masebe Waza lo shadile. Abanye bathi ngasayinelwa abazali. But we took a decision at a very young age and Which is very good. On your follow up question, ngahlangana nentombazane engafani namanye, I must say. Unfortunately mina ngiyisebenzisa ngenqubo yasebandleni, but it has kept me, uNkulunkulu has kept me till this far, I must say. Noma ngingasebenzisa ngenqubo yasebandleni, but I want to confirm for you ukuthi yonke enye into yahamba ngendlela. Akunakuthi mhlambe sahlangana emakhoneni, sashadiswa ngoba sekunabantwana. Cha, it was a clean, we started everything from scratch. Ngangiwumuntu omusha nami. Sahlangana eDube noma Buthelezi. I call her the Pretty Princess. Ngizochaza igama lika Pretty Princess. Abazali bakhe, they were very creative, bamnikeza amagama amathathu. Nina nonke nimazi ngoLindiwe, but amagama akhe, ama initials akhe uPPL, so it's Pretty Princess Lindiwe. So I call her the Pretty Princess, yes. So that means you guys can complete this sentence for me. So far, marriage has been Very good. Very good. Very good. Awesome. On your side. Awesome. Baba Mvelase, so far marriage has been a blessing for me, a favor from God, I must say. IBhayibheli lithi ofumene umfazi ufumene umusa emehlweni kaNkuluNkulu. So ukubuka kwami, ukuhlangana kwami noMabuthelezi, till this day I don't regret it. And uma ngibheka emuva, ngibuka izinto kufuneka ngabe mhlambe ngaba olunye uhlobo lomuntu, but yeah, I'm a man that I am today ngenxa yefavor nangenxa yokuhlangana nonkosikazi wami. So, gents, allow me to ask you this question. I know indlela esophendula ngayo asijajani, but ngifuna sibe honest. Nayo into engiyithanda kakhulu ukuthi nomuntu obukelayo azi ukuthi emshadweni akusisonke isikhathi okudliwa khona ama peanut nabo ice cream. So if ngingabuza, njengamanje nonke nithi emshadweni ku right, but maybe if I may ask you ukuthi mhlambe nenze statement ukuthi I'm glad I get married or I got married because why, yini mhlambe into oyibonayo ukuthi okay, iyayikwenza ufuna ukushada or ifulfilekile after sewushadile? There's a lot of things that are happening emshadweni, but ikuphi okwenza uthi, "Eish, ngiyajabula ngashada," or ngangifuna ukushada ukuze yabo? Mhlamba ngiqale kuwentusi manje, ngingalo ngiqala kuba umfundisi umntwana yonke question. So just nje briefly. Ngiyacabanga mfethu, bafethu, sizovumelana ukuthi emshadweni singena, uqala unikezwe certificate before uqala wakha noma uqala ubuilder. You first Asa ungakaqali. Uphasa. Thank you, baba mfundisi. Uqala nge qualification iqala ungakafundi. But I must say, throughout the years sifundene nonkosikazi, siyafundana. Kuyenzeka kwesinye isikhathi kube khona la izimo zingezinhle, but I'm where I am and I think I'm proud ukuthi up until this time, till this far, sisahleli sonke, sisabambene enakhuzeni, enkonzweni yomshado noma enqubweni ekuthiwa umshado. So isiphi isizathu ongasibeka ukuthi I'm glad I got married because of this? Uyazi, uLindiwe is a different character than me. I'm open, I'm outgoing, ngiyaxoxa nabantu, ngivulelekile. She's a bit reserved. She then becomes my anchor. She becomes uma umkhumbi uyayidinga i-anchor kwesinye isikhathi ukuze ukwazi ukuzinza, ukubambelela. She becomes my anchor. She is my stronghold. I think that's one of the reasons she's my anchor. Sibambisene kanjalo, so sicomplementana from those different personalities. Okay, baba Dube, wena ungathini eyisizathu ukuthi no, I'm glad I got married because of this reason, or yeah? Baba, mhlambe I hope ngiphendula kahle umbuzo wakho. Mina I come from a single parent family and from yabona yabo from experience yokuthi ubaba ungahlali naye, funeka uhambe uye la eyakhona, yabona leyo nto yokungahlali, but uhamba ngoba uyocela imali, uyabuya. Yeah, so I took a decision mina ukuthi no, I don't, angifuni ukuphila leyo mpilo. Number 1, ukuthi ngifuna ukuba nabantwana bala ukuthi abazofika bezofuna imali and then bese bebuyele emuva, yes. Number 2, for me umshado ungisizile ukuqoqeka nje, uyabona, ukuba nempilo e straight. Mhlawumbe nathi siyasibona abantu abashadile kodwa abangaphili impilo e straight, noma uyabona ukuthi impilo yabo nje so I'm glad I got married ngoba nje impilo is straight, yabona. Yaqoqeka. Yaqoqeka, yes. Okay, Mruti. Yeah, honestly, with my wife, I found two strong things. Number one, I have found the best advisor. And that makes me ngiye ngithi kuye ngaphinda ngabuyela futhi ngayomlobola futhi if chance allows, ngoba honestly ngiyathanda ukuthi uma ngiyenza into ngibe sure ngayo ukuthi what I'm doing is right, ngoba there's one thing in life that I hate is regretting. To me it's a prison, even a small thing. I'd rather try and try and try before I decide to stop doing something, because the minute I make a decision, I hate regretting. So she's a best advisor, honestly. I'm very happy with the way she advises me. But again, I found a number one supporter. I khona lento ukuthi I'm not alone. Whatever that you do, you want feedback. Acknowledgement. Acknowledgement, you see, that's some form of inspiration ukuthi I've done this and then so what? Before you get a feedback from other people, she's there for me. So I really have a number one supporter. Sometimes even she knows me so well, some of the things uma ngithi ayi, angisaqhubeka ukuyenza lento, because she would see the need and she would push me. I would then realize maybe after some time ukuthi eish, I nearly gave up on this thing and she pushed me. So that is why ngithi ngithole i number one supporter. That's good. Yeah, ngiyabonga. I think, yeah, eish. Umshadweni kumnandi. Abantu sometimes abantu bengabona ungathi usuyavela or izinto ziyenzeka, bengazi ukuthi khona umuntu ngemuva Yes, behind the supporter no strong for. Thina sisheshe give up, njengoba esho umfundisi uMkwena. I'm one of those manje, into ma engahlangani Ngiyayiyeka mina. So uthola ukuthi khona umuntu othi hayi, bekumoya phansi. So yeah, ngicela ukuba specific kule, ngibuze oyi-one kini nje. Babududa, ngizobuza wena. Ngabe unayo yini into ongathi eish, I wish I was told ukuthi before ngingene emshadweni ukuthi ayi, emshadweni kunje nje? Yini onayo ongathi eish, yeah, I wish I was told before I came. Hey, ngeke ngawucabanga lo mbuzo ngesendlini. Kodwa ke, yeah, I so wish ukuba there was, angizange ngibe nayo into yama premarital classes. Angizange ngibe nakho ukuhlalisa ukuthi this is how ube indoda, ukuba indoda. Yabo nje bakuthiwa angizange ngifundiswe ukuthi what it is to be a head of the house. Yabona, into nje engiyithole ngendlela ukuthi Shame. Nkosi yami. Uyifundisa wena. Yeah, sesengifundisa mina. Akuhlukile nokuba i-CEO, yabo, you take this. So angizange ngifundiswe leyo nto leyo, of which, yeah, ngibona ukuthi, hey, it's very important maybe for the next coming generation, since thina sesibonile ukuthi this, asikubafundise. Hayi, angizange ngize ngimpela ngiyihlaliswe phansi ngifundiswe leyo nto leyo. So bawubaba into oyiphantelayo. Hayi, nokubuka ke nje abanye, Abanye, yabo, kodwa nje ukuthi kuthiwa nje njengoba kwenziwa komama ukuthi kunesikhathi esithile, Kunesikhathi, yabo, hayi hayi, mina hayi, akuzange kwenziwe. And I think uwe othe umshado, angazi noma wena noma Masango, uthi i-diploma, i-degree, oqala unikwe i-certificate before kuthiwa kahamba ofunda, ufunda usuphasile. Suphasile. Yeah, no, I think umshado, sonke singasho njalo, ububaba, I think ufunda phakathi. Nami ngikhumbula mina nginaye ubaba, and kimi bekuze kube umkhwe wami ongifundisa ukuba izinto, hayi ubaba ongizalayo. Ubaba yofone eyifunela abazukulu bakhe, but umkhwe wami uyena obezongibiza, "Uzala mkhwe, wenze njani lo, uphethe kanjani?" Ngavumi ukudlala abantu ba strong, iba indoda, ama decision amanye engisiza, uthe uthi okunye angazi ubonani, but umuntu omdala uyasuspect ukuthi kungenzeka ukuba, yabo, bese angicushise, yabo. Yeah, so ngivumelana nawe ukuthi sifunda sigijima. Ngendlela. Sifunda ngendlela. But Ntusa, angitshele mfethu, umshado usa relevant? Oh, definitely, mfethu. Definitely. Umshado is still a relevant place. Ngiquote ivesi eqaleni elithi, "Once you find a wife, it's a favor from God." I must say, mfethu, umuntu oshadile, first of all, umuntu wesilisa nje oshadile lives a different life than umuntu ongashadile. Ama decisions awusawenzi uwedwa, unomuntu. Ubaba Mkwena mentioned a quality kumama Mkwena, which is an advisor. You do need those kind of advices empilweni ukuze uprogress. Sibabonile abantu abaningi, abantu besilisa be independent, ehleli yedwa, but athatha ama decisions are wrong. So kuhle ukuthola, mfowethu, to answer your question nje, yes, umgwaqo, I mean, umshado is still relevant. Okay, but omunye uzothi, eish, but i divorce rate ikhuphuka High. mawala. So yeah, angifuni ukushadela ukudivorce, ini ngibabonile abantu bengenzi kahle, ngibonile umzali wami ehlukumezeka, ziningi into eyishiwoyo, ngibonile usisi wami abuseke emshadweni. So what would you say on that one? I think ke sibuyela back to ama regulations ebandla in this case. Mhlambe even ake ngenze example, thina ngenxa ukuthi ebandleni sinayo i form noma indlela ethile esetshenziswayo. Baba Duda mentioned something very important: you pray. Yes, njengendoda uthandazisa, uvuliswe lodwa, ubheke, obviously ucabangela nabantwana ukuthi in future bayoba bahle yini abantwana. But on top of it all, hey, kuhle ukukhuleka, mfowethu, ukhulekela umuzi wakho. Kuhle ukukhuleka, ukhulekela ifuture yakho, wazi ukuthi uzinikeze isikhathi, ungayijahi indaba yomshado. Kodwa yes, I think ama guidelines asebandleni, I want to believe they're still relevant. Bakhona abangawasebenzisi, bakhona abawasebenzisayo. Mfethu, ngibona abantu abaningi bedivorce befanelene, bebahle, ubona ukuthi, hey, couple goals, wabiza ama couple goals, but I think kuhle ukulandela inqubo noma imigwaqo eright yebandla ukuze ugcine uzithola usesimene esiright, futhi align yourself noThixo wakho, uzokwazi ukuthola usustaineka. Ithi ngawuvaleli kuba kumasango kuphela. Isikhona omunye ongafuna Yeah, I uadvise umuntu ohleli lapho obukayo onalezi zinto engqondweni ukuthi, eish, yeah, mhlambe sonke singaphosa amazwi ukuthi hayi no, kusenzeka noma ukhona icouple oyibonile ingenzi kahle mhlambe, kodwa umshado wona kuseyinto emnandi. Yes, angazi mhlambe bamkwena ufuna uku-adda, yeah. Yeah. Life does not stop because there's a mistake somewhere. Whether it's a mistake that happened to you or it's a mistake that happened to others, life doesn't stop. We actually learn from that mistake. Uma ngikhuluma ngensindiso to other people, I used to say salvation is like traveling on the road. Sonke sigcwala ku N3 sibheke eThekwini sibuye. How many accidents have been there? But we never stop using that road. Uma ucabanga nje ukuthi I want to go to Durban, the first thing that comes, it's Toll gate prices have gone up. We still use the Sho same ukuthi road. Indlela noma ingozi ingaba khona iyahambeka. So marriage definitely still relevant despite all those challenges, ngoba kungena abantu abahlukile, definitely there'll be challenges, but that does not change in need yomshado. True. Baba, Baba, yes, second nje i-point kababa Mkwe, angeke uze uthathe i-decision ngempilo yakho ngama mistake abanye abantu. Abanye abantu, correct. Ayisathe nje njengoba kuthiwa imisebenzi ayikho, shuthi umuntu uzoyeka ahlala angafundi athi imisebenzi vele imisebenzi. Uyabona, so nayo ke indaba yomi, futhi ke uzothola ukuthi I believe ukuthi basebaningi abantu abashadile kunabantu abadivorsayo, ukuthi ke ile ye divorce iyona ephakanyiswa kakhulu. Ake mhlawumbe benze study ukuthi how many people are still married. Correct. Uzobona ukuthi mhlawumbe the percentage is high. Yeah, and ku wrong ukufocus emshadweni ehlulekayo. Yeah, of course. Ikhona eyenzakala. Eyenzakala, true. Why ungaku ubheke ukuthi hayi, kodwa noma ngathiwa i-divorce rate iyaphakama, kodwa okabani umshado? Attract ama energies are right. Bheka into ezipositive. It's positive. No, ake ngiqondise lo kuwe, mfundisi uMgwena, na umbuzo wami: are you always in love with your wife? If not, how do you keep this stuff burning, or uyipompa njani iprimus stove mawusuweza ukuthi uyakhumbula lama primus stove akudala? Hey. Mfundisi, there's a disclaimer, ungakhohlwa, mama will be watching this. Hayi khona, lapho khona abantu abawu2 ama conflicts abakhona. It's natural ukuthi we won't see things the same way most of the time. Even nasekuseni nje, there are things that I saw differently and she saw differently. So sengisho ukuthi the presence of conflicts and differences does not suggest ukuthi uthando luphelile. The evidence ukuthi uthando lusasekhona is the ability to wake up and say, "I love you," and continue to do things of love that define love to her. So umshado mnandi is always sweet. I will say that it is always sweet, because the other thing about conflicts, iyasiza. One, it helps us to learn more about each other, to understand each other much better, ngoba from the conflict you shall have seen ukuthi, okay, lana uthanda lokhu, mina ngithanda lokhu, bese siyakhulumisana ukuthi ayi, mina lokho kanje. And then until we come to an agreement. So I believe it's always sweet. The turbulences, the seasons that are there, to me, they are very important ngoba they are taking us higher and higher. We are better than last year. We are better than the year we started. Because we learned. So the fact that umshado usipha opportunity to learn about ourselves, about marriage, even about raising children and other things, about how we relate with other people, I will say, always sweet. So if naku kuyenzeka, mfundisi, because khona ikhathi la ke ngqubuzwane khona, ubona ukuthi omunye ngathatha impahla abuyele kubo, so uthola ukuthi kuba noma into niyikhulumile, but isa naleyo nto ukuthi uyathunukala mayesondela ngayo. How like uyibuyisa njani ke, uyibuyisela la yayikhona lento yothando, ukuthi how do you keep it burning? I don't know noma ngisebenzise lelo gama ukuthi, yeah, because I know ukuthi khona ikhathi mina njengami ngihlezi ngisho ukuthi mamvela sikhona isikhathi la bengeke ngithi engayisukela into enamadimoni, uthi ngizovuka ebusukelele ngimbuke nje khona ngangisuke yini, yabo, kususeneke ngaleso sikhathi ngutshulene ngempela into eserious, so uthatha isikhathi ke ukubuyela lapho. So I just want to know from you, mfundisi, ukuthi how do you, ikusiza njani inkosi ukusheshe ubuyele ku highway akade nigijima ngawo uma kwenzeke nangena kwi gravel, yeah? Well, kuyenzeka futhi kuyasiza ukuthi conflict most of the time is emotional, ukuthi emotions will rise. But one ukuthi uma ngibona mina ukuthi ayi, sengithukuthele kakhulu, one, you better like take a walk or rather focus on one. If it was inside the house, bekhona into ngiyenzayo ngaphandle, yebo, noma ngiwasha imoto noma I'm working on the garden and so on, and that individual moment gives me an opportunity to reflect ukuthi ay, la angikhulumanga kahle. Even if I feel ukuthi I was right, it means I must go back to her with a different approach, ukuthi sihlale phansi sikhulume until we agree. It's not possible ke ukuthi all the time you'll agree. There is this thing yokuthi we agree to disagree. Kuzoba khona okunye lapho afeela ukuthi I this she feels very strong about. Now I need to find a way yokuthi I need to accommodate this, even if it's something that engayithandi mhlambe, which I did not prefer that particular time, ngoba I learned again ukuthi to stay in a conflict for too long, it becomes a self punishment of some sort. And kuyenzeka izinto nawo ongasithandi, for example, just ukuhlala ningakhulumisani, it creates a big gap. Khona izinto ozosidinga kuye, azosidinga kuwe. So the best way I believe ukuthi just ube nesikhathi ushaya umoya kancane, just working outside, working around the pool and so on. But when I come back, I'm cool and then we can speak sense. Yeah, mhlambe kuwe babututa ku same question, just nje ukuthi ngifuna abantu bazi ukuthi umshado, it's not about ama feelings kuphela, but umshado i commitment. Ungathini just nje on that part, ukuthi bazi ukuthi mhlambe abantu abasha kakhulu or omunye ke mhlambe uthothi kuba nomshado nama conflicts amaningi emshadweni, uthola ukuthi athi, "Hayi, mina ngingahamba nokuhamba," yeah. Yes, khona baba leli beselithi love covers all. Khona engicabanga nje konkona mayesakhuluma, uyabona ukuthi nexabene besulinda ukuthi uzoza azoxolisa, angezi. Yabona, futhi enye iphutha ke sibana ngitshela ukuthi uzoza azoxolisa bese ngezi, yabona, so Abe nenkani. Yabo, uyijeje noma ngathi uyamtshela ukuthi wrong, kodwa still. So emshadweni kufanele kube nalento kufana nomntwana othi idlulisa into noma noma baxoliswanga. Noma baxoliswanga, dlula wena ukuze kube mnandi la futhi. And kaningi abaxolisi bona. Hayi. Bengisathi ngizoya kuMasango ukuthi yena uyithatha njani, because ngiyazi ukuthi abaxolisi, so ngifuna aswelise, but iyaqhubeka ngithi uMasango uzoswelisa, nakhu-ke akasaxolisi ngempela. Okugcina, ngiye ngibone mhlawumbe mangise emsebenzini, thola khona esithusana naye, yabona, ngiyashesha ukudlulisa, so why not do the same endlini? And endlini la ku important khona ke ukuthi makulu. So nje yeah, fani kuyilokho nje bamvelasa ukuthi hayi, angidlulise. Ufikile ngenhlambulukweni. Hayi, afikanga, ayidlule, ngoba impilo le, njengoba sasho baba, ngempela uma uzohlala njalo unama grudges, ngoba kusasa kuzokwenzeka okunye, yabona. Yeah, so vele uyijeje, hayi, ngiyadlula. Yeah, and isiphiwo sabo baphiwe ekuthenini bangazi ukuzothi ngiyaxolisa I'm sorry. Ngenze, but ubona ngezenzo ukuthi ah shem, uyazizwa, uyayibona ukuthi eish, yabo, kodwa nje ukuthi angathi hayi, mina owami ungibiza ngo twin, ayi. Ake sibonisane. Ake ngilungise lapha, ngizobona nje into ezinhle. Yabo, angivume nathi akulula sometimes, uma uyindoda uba naleyo noma i-pride noma igonyana ukuthi ah, and ngi-right, yabo. But thina siyakhona ukuxolisa ukuthi okay, I'm sorry, and mina ngisho njalo ngibone ngathi u-expecte ukuthi okukhulu ukuthi, yabo, alikho elinye igama engizolisebenzisa. Yeah, I'm sorry. Lona seliphiwe. I think, Baba, you touched a very important point. The way yabo yok apologize. Ukuthi we are speaking different languages in marriage. Thina abobaba sikhuluma more from the mind. From the logic. Bona bakhuluma from the heart. You see. Noma thina we are expecting ukuthi now we'll come around the table, sizokhuluma ukuthi manje mama, 1 2 3, athi ngiyaxolisa baba, angayingeni indaba yakho, so zobona ukuthi ay, sokhona okunye okudifferent okuyenziwa la endlini, something. Yeah. So Baba Masango, ake ngibuze wena. Do you know your wife's love language? I do. So How I do you think cater? Umama Masango's love language is words of affirmation. She enjoys being told ngiyakuthanda. I like what you're doing. Keep it up. Those words of affirmation. I want to believe ukuthi my wife's love language is definitely words of affirmation. We are go. Even though I must say ukuthi kwi-journey yomshado, babu Mkwena used a very nice illustration of a trip to Durban, ukuthi sometimes uthi udlule Heidelberg, kanti awukakayazi love language kankosikazi, but you are already there. So ezinye izinto uzifunda along the way, ezinye uzifunda the very hard way, but I've learned ukuthi my How do you cater her emotional needs? Like You see, umshado, baba Mvelase, is also a lot of sacrifice. Once again, si different singabantu. I'm going to also use baba Mkwena said, uma ezwa ngazuthi une altercation endlini, uyaphuma ye ngaphandle, whereas mina I switch off. Noma ngikhona endlini, ngishut down. I've actually had to learn ukuthi ngisheshe ngibuye from kuloko kushut down. That's a sacrifice. I can easily say it's my character, but it's a sacrifice. Ukusheshe ngizibuyise from khona lapho is also a sacrifice. Sengiphuma from my own comfort space, because ukushut down for me does Kuyakuheala. Kuyangiheala mina, kuyangiheala. And I've got reasons for it. Avoida nezinto. Ngi-avoida amagama engingawakhipha angahle abe wrong ngaleso sikhathi unkosikazi ufuna Yena ukukhuluma nawe. Akusinenkinga leyami, ufuna ukukhuluma nawe, asilungise lento. Walala manje, umuntu alale, kodwa sinenkinga la ekhaya. IBhayibheli le. So So mfowethu, I must say it is a lot of sacrifice. Ingikhipha from my own comfort space ukuthi hawu, mina ngizazi ukuthi kufuneke ngithule. Angithi ngikwatile phela, ungoffendile, so allow me to kwata. But uthola ukuthi along the way can you understand ukuthi I have to sacrifice some of the things to accommodate and to have a peace like ekhaya. Baba umuntu basweni uyayazi love language yakhe and how to keep emotional needs? Yeah, mina akho into engibone kunkosikazi wami, i-quality time nje uyayi-enjoy. Yeah, uya-enjoy quality time, uyayi-enjoy. So into ke engisiza ngayo kuba available, yabo, available for the time, yabona, whether I spend nami, spend nabantwana, yabona nje, quality time uyayithanda. Oh, but Cater kanje. Cater kanjani ke ama emotional needs, like? Hey, yeah, angazi noma ngizophendula kahle. Ah, noma kanjani se nje. Ngoba yeah, njoba beshilo baba, abantu besifazana abantu aba emotional. Thina we come nje from a point of logic, uyabona. So ke it's important ukum understand umuntu wakho, yabona, wazi ama do's and don'ts, izinto uyasithandayo. So I think for mina that's where I come from, ukuthi nje, yeah, whatever akuthandayo. Bambelela kukho, uqiniseke kukho. Ngihamba nakho, ngihamba nakho. Ngiyahleka ngoba mina wakwangitshela ukuthi uthanda ama movie, so mangisema cinema, eish, ayingazama ngibhoreka, ngifika, ayi, ngibo agcina bona hayi, ayikho lento, yabo. I remember siqeda ukushada, sake salwa ngalendlela ukuthi awungikhiphi, awungiyise emamovini, hlezi ngitshela. Ngathatha imoto, ngayishaya imoto, angazi nokuthi ngiyakiphi imoto. Nkosi yami. Manje endleleni ngikwatile, be iyobuka njani emuva, abantu bayalwa nalo uzama manje. Sesebazofika, I think besiya Mall of Africa, angisazi. Bathi ha, futhi jika, ngisafuni. Yo, ngathi Ungena nje lapho baba, uyangikhumbuza nami, ngoba nami I faced a similar situation. Mina ebushini bengingayena ke nje umuntu wama movie. Bengilinda izizodlala ku TV, siyabona, sekuthiwa sekuphelile ngayo, ayisakhokhelwa. Izidlala ku TV, then ngizoyibuka. Mayifika yena, ey, umuntu wama movie. Hayi impela, hayi, wagcina ehlulekile. At least mhlambe ngicabanga ukuthi kuba nale expectation, angazi into engalungisa i-expectation ukuthi uzongenza ukuthi, yabo. Mhlambe ngangithi ukuba mhlambe wathi asambe siye ku movie, yabo, Akuprepare. Angiphushe nami to the right until, yeah, so hayi, kwagcina icele. It's the other way around ke, it's the other way around ekhaya kwami. Mvelase, bengithi it's the other way around ekhaya kwami. I love movies. Wami umama ushesha bhoreke kulezo zinto. Sengisho ukuthi phithi ngeke sishintshane bafethu, kodwa Yeah, kwena nawe ungasala usudlula kule question, because I think kuyajabulisa ukwazi ukuthi omunye yini i love language kankosikazi, just nje. I she is less verbal and more physical, touching, cuddling, kissing. You'll see that, okay, today the mood is different. She's not more of a talkative person, and she expresses herself more physically, and you know ukuthi hayi, kusho ukuthi ujabulile namhlanje, yebo. Ah, yeah. No. Ake ngithathe nawo omunye umbuzo. Izwi lenkosi, the Bible says a man will leave his father and the mother and cleave to his wife. Namathele. Yeah, sithini thina bodaki? Ake ngiyibeke ngobudaki before ngiyise ebuKristwini. Ngiyazi ukuthi iculture yethu icishe ifane, ubaba uMkwena nobaba Tuta, ubaba Tuta half Zulu, half Sotho, but kakhulu umZulu, but ngiyazi ukuthi into efanayo. Thina before ngiyise ezwini ukuthi sivumelane ngezwi ukuthi lichaza ukuthini malisho, but ngokwesintu okwethu nje thina, mhlawumbe ngibuze wena bamuntu basi, isintu sethu sithini ngokuthi shiya uyihlononyoko? Yeah, isiZulu sisho njalo. Kunjalo. Hey, ya. Bengibuza ukuthi why iBhayibheli lithi indoda iyakushiya, indoda ezoshiya. Li specific futhi lapho. Kodwa ke ukuphendula baba umbuzo wakho, Thema ngicabanga le ngabona vele lo wesifazane already useshiyile, uyabona, kwakho nje kwakhe by default. Useshiyile, useza kuwe, yabo. Ngibuka ngokuthi njengoba sikhula size siba amadoda, usuke ukhulele kwi-family unit but okungayona yakho, okungeyakini. So uma usudecide uthi uyashada, then ngakwelinye iside uthi, "I wanna start my own family unit," yabo. Now ke you cannot start your own family unit kanti attache kula ubuya khona, akuseyona, ayibisaba eyakho, uyabona, ngoba uma ungayibreak leyo nto ukuthi le ayisale, uzoqala le yakho, ukuze fanele kube uma indoda fanele ube nayo lento yokuba independent ukuze ukwazi ukuyiqala, ngoba uma ungayenzi leyo nto leyo, ama influences angapha azohlala ezojumpela ngapha, then bese iyayicausa ke conflict. Bamasango, mhlambe nakho ke wena ndoda usushile uma wamshiya eyisalukwazi lapha ekhaya ngenxa yokuthi ubambe izwi ukuthi lithi, but manje uzithola nangu umother in law wakho ke manje uyingxenye manje yomshado wakho, usuthuthuthuthu, hayi, ngisazobuza uma, kodwa wena ngapha uthuthuthuthu, hayi, uma uthi abantwana benziwa kanjalo, but wena uthathe leyo sacrifice yokuphuma uzame ukuthi uyokwakha, yabo, yeah. Mhlambe baba Mvela, asingakubalekeli ukuthi ama family dynamics akhona mfowethu, sinawo, siphila nawo, ahlukene futhi mfowethu, ahlukene. I really don't think ukuthi kuyi, yes, iBhayibheli lithi indoda yakushiya uyise nonini namathele kumkayo, futhi I want to believe ukuthi kuhle ukwenza kanjalo. One, you following the Bible. Two, kwenza ukuthi yonke into eniyenzayo niyenza as a unit because ninamathelene. Your decisions should also be a unit. Lithi ke lami, when family dynamics comes in, angithi sinamathelene, uma kunesidingo esiqhamukayo, esiqhamuka either siqhamuka ekhaya noma siqhamuka kwaButhelezi noma, kodwa as a unit ke asihambe siyo addressa lesa as a unit. Akungabeke sekuba wewedwa noma uma wakho wedwa that we attend. Aku mangabe ukuthi siyavumelana ukuthi siyaba accommodate omama, asiba accommodate bobabili. Nevertheless, it doesn't mean ukuthi dynamic ke yowami umama ithini, ama needs awamithwe in the same way. That's why uma iBhayibheli lithi asinamathelane, we will cleave to each other definitely. Ukhona umfundisi owake waze wasebenzisa i-illustration ye soul nesicathulo, ukuthi the minute leyo nto ihlukana, then it's asikho isicathulo. So that's how cleaving to your wife should be. Now, as a unit, then let's use the same shoe to walk and address whatever family dynamics comes. Akungabi uma wakho kuphela who has an impact in empilweni zethu. If kukuthi we're looking for advices, let's also check nakowami umama ukuthi owami uthini yena. So meaning, let's also do it as a unit, baba. Mfundisi uMkwena, ngokwakho ukubona, what is the correct hierarchy when it comes to God, ngathi God word or but nje ngokoku who come first, ithini, what is the God hierarchy? Hierarchy, yeah. Bengicela ukuthi ngingene emarket kancane. It's fine. Ngindlule ngapha, ngithi staying as a family with my wife has helped us to deal with our own mistake, our own mistakes. Sivele sesi right kuma families wethu. If we were staying together, bekuzoba nenkinga yokuthi our mistakes will be exposed and ultimately they would not take us the manner in which they are responding to us as a unit, uyabona? So Gcizelela. Ngiyagcizelela. Gcizelela, baba. Yebo, leyo. And then uthi kimi the issue of hierarchy. Hierarchy, yeah. Angeke kutshintshe ukuthi ubaba inhloko ekhaya, whether you take it from the biblical perspective, the cultural perspective. Like now in South Africa, we can do whatever we like, but the main decision goes to Union Building. Every organization has its own head office, president, and so on. So, if we can replace ubaba as the head, we'll have a serious problem. I believe in that hierarchy yokuthi ubaba is the head. And of course, it works better if ubaba has the head also, who is Christ. It works even better that way. But I believe in that hierarchy. And inhle ngoba iyakha inhlonipho yokuthi things will happen at a particular level, but they will know ukuthi once they reach a particular level, a higher level, this will be a position, this will be the consequences and so on. So I believe in that type of hierarchy. Angazi ukuthi ngiwuphendule kahle umbuzo wakho. Yeah, no, uphendule kahle because awukho umbuzo ophenduleka wrong. No, right, Yes. yeah. Yes, sonke uvela nje ukuthi ya, no, bafowethu, nayi le ama expectations makuyoshadwa. Mhlamba ngiqalise kuwe, mfundisi uMkwena. Nanga umuntu la uhleze ebuka igeneration, angazi noma ibold noma yini, ibese I-perfect wedding. Perfect wedding, bese itshela ukuthi na kwi in real life umshado unjalo. Sithini ngama expectations abantu abazikhandela wona, adwebe leyanto le, ayikhande engqondweni, bese expect ukuthi umfana wabantu kwamele, yeah, abe angisazi, angiwabuka ama-soap kakhulu, abe angazi uzibani bani. Now this guy umZulu wale emakhaya naye usafuna ukusizwa, or ungumSuthu wale emafamu, yabo. Manje shayaneke lezi zinto ke manje ukuthi lo expectile phela ukuthi umshado mina ngifuna ukuthengelwe sambe sibambene emall, ngiyalinganisa. Now ama expectation, mfundisi, uthini yawo? Well, it's good ukuthi umuntu angene emshadweni ngama expectations. It shows the passion of what you are doing. Uma ungena ungenawo ama expectation, ay, ungena kabi. At least ungena looking forward for something. Ungena unento ukuthi I desire to achieve this. I desire ukuthi my family should be like this, siphile kanje, the kind of the family life. So all the expectations, honestly, they are good. Whether one has copied them from other families or even from the media or wherever, but expectations are good. But what becomes very important again is to deal with the reality. Ngoba the reality will say we are two different people and we need to come halfway. We need to meet each other halfway. That's what makes umshado ube unique. Noma kanjani, I'll have my own marriage. Different from another, precisely because we are different people, we had different expectations, and we had to bring those expectations to the reality, because some of the expectations, njengokuthi uyayibona kuma-movie lento, some of them, they are not practical. Uma ubuke wrestling, they always caution you ukuthi don't do it at home. So manje there are a lot of things, they are nice to watch, but they are not good for you. For you. So what is very key ukuthi sibe realistic ukuthi la emshadweni wethu, based on our own capabilities, ngoba some of the expectations would need money to have. So we need to be realistic and say this is where we are and this is how we move forward. And njengoba ngisho, I like it ngoba we will take a different position based on our expectations and our own capabilities. Okay, Baba Masango. Mfethu. Siwa communicate kanjani ke lama expectations before singene? Like, okay, ngiyazi ukuthi ushilo ukuthi wena utholanga indlela efana neyase gospel, but nake esontweni kuthiwa hamba obona ubaba uMkwena, uyabuya kubaba uMkwena, ubaba uMkwena ukunikeza u5 minutes emishini. Wena bufunani? Ugadile lakho, uqhamise ethi, "Hey, hey, hey," sewuthatha isikhathi, awutholi lesikhathi sokuthi ube nesikhathi sokutshela lo muntu ukuthi, yazi mina njengoba ungibona ngifuna ukushada, ngi-expected ukuthi 1 2 3. Yes, mhlawumbe. I think, mfethu, mhlambe kweyasebandleni imnandi because once senikhulumele nomfundisi, nafinyelela kwi level la khona ukuthi kukhona la nivumelana khona, niyaqala niyathembisana, then there's a communication eyenzakalayo phakathi kwenu. Make use of that time, isize ekuthenini yes, ninikezwe a platform because you are planning towards umshado wenu, but it also communicate ukuthi, hey, mina ke mfowethu, going forward I'm expecting 1 2 3, I would like to see 1 2 3. I think once nanikezwa leyo platform, use it to the best of its ability ukuze by the time ningabe seniqala senicommunicate ngoba senishadile. At that time when you have been giving that platform, use it then while you're planning umshado wenu, but then use it towards so bottom line nje, the best way is to communicate your expectations ukuthi mina mfowethu, I ungakhululeka, ungalifaki iduku uma ula endlini, noma no, all those kind of things. Yes, ibandla lithi mathwala amaduku, but mina that's the kind of a wife I want to see in this house. Ngifuna ukubona unkosikazi wami like her. So go ahead, uhambe uyolungisa inwele, ulungise ikhanda, ube muhle. You don't have to ukuthi njalo noma sowula ekhaya, ngisabona incekukazi namanje, noma sesila endlini, so Angiboni wena. Angisaboni wena. So those are kind of things that we need to start communicating at that level before even you even get to ilanga lomshado. But also after sekwenzakele, sesifikile emshadweni, bamvela, I want to assure you ukuthi ungangena emshadweni busuthi, "Hayi, mina ngiyazithulela nje." Kuyakhulunywa emshadweni. Emshadweni kuyakhulunywa, mfowethu. Kukhulunywa ungathandi, kukhulunywe noma uthanda. So kuyakhulunywa emshadweni. So I think, Ayikho i-timetable. No, mfowethu, ayikho i-timetable. So those are kind of things esilindeleke ukuthi zenzakale ke, ukuthi mase sike sesisemshadweni, asikhulumeni, asixoxe, let's get time. Mina ngize nganothisa unkosikazi now that abantwana bami distract at some point, so ngcono ngimsuse, ngimthathe, ngimbeke somewhere, siphuze ikhofi. In that case akananto emdistractayo, ubhekene nami ngqo. So if there are some things ezi-serious okufuneka sizicommunicate, she's like that, uthanda ukuthi anake umntwana wakhe while is so if ngazi ukuthi this is something serious. So again ukumazi umuntu wakho konke lokho ukuthi hayi, la kufuneka ngimmanage kanje. But bottom line, communication, but Baba uMtubasi. Yes, sir. Wena njengomuntu obuye ashadise, khona la kuthiwa kunama contract ahlukile, nangumuntu uyangena emshadweni abakaze bakhulume ngawo, ninini owesifazane ushada nomuntu kanti uhlezi uyikweletu ngapha, ublacklistiwe, in bayicommunicate nini, kanjani yonke leyo nto ukuthi, hey bro? Asishade umshado okanje, mhlawumbe ungasipha even nama details ukuthi umshado ihlukene kanje khona, just nje ukuthi bazi, ngoba omunye wanje ukuthi kuyashada okwami kwakho ini, kanti ikhona indlela zokwenza ukuthi no, asisho ukuthi manishada umshado ohlukanisayo nizohlukana kalula, but ukusiza mangabe esheshe washo ukuthi, "Hey, mina ngi-blacklistiwe," ukuze ningangeni nonke emgodini, ngoba once nashada in community of property nigaxela nonke, yeah. Bindile. Baba, thanks for that question. And ngingasho ngithi igap enkulu leyo engiyibonile mina personally, more especially kuthini singabazalwane. If I can compare kwimishado esengike ngayishadisa kakhulu, abantu engathi ababona abazalwane compared to abantu abangabazalwane. So into engiyibone kakhulu ukuthi abantu abangakholwa bafika ulwazi sebenalo. Yabo, I've married nje a couple abenze out of community of property, bafike sebefika nalo iphepha le lawyer sewukuthi mina I do my part, yabona. So ke now ngapha kuthina bazalwane ayikho, asuvuli lo mnyango wokuthi umuntu abe asimnika umuntu ichoice, ngoba ngathi ungasunaki nje kuthina abazalwane, by default community of property, uyabona. Now yini na out of community? Idefinwe ngokuthi okwami okwami, okwakho kwakho, kanti that's not what it means, yabo, that's not what it means. If nje mhlawumbe usuyibuka from iside mhlambe la kwa finance, ubuka ngakwezinye izinto, ake ngikwenzele example. Ubaba Mkwela thothi is a business minded person, yabo. He takes risks and futhi mayithatha irisk nje bayisethi into uyayenza, yabo. Uthothi mhlambe, let's say there's a business venture angena kuyo, ifeyile, kanti uthatha imali. Now in community of property it means ukuthi whatever happens to him isiyafola nakumama, njengoba kade usho. Kanti out of community ithi if ubaba uMkwena mhlambe bemphuca izinto, umama usala sustain ekhaya. Protected, uyakwazi ukusala ikhaya elibamba, iqhubeke impilo, kunokuthi soyi2 Swele so. Swele, singene. Sishone phansi. Sishone phansi. Uyabona, so ke eside nje labazalwane asibuki that broader picture ukuthi ngempela. So ke enye into engiyihalelayo leyo, baba, ukuthi engathi ngakibukwe ukuthi it doesn't mean ukuthi okwami okwakho okwakho, yeah. Ingakho ngithi ke abantu abangakholwa bafika nje kuwe sebenalo ulwazi, yabona. And two, nanento ke ye premarital, baba, ukuhlala nje, angazi ukuthi singafundisana kanjani, ngoba mangibuka indlela okufundiswa ngayo ngendaba yomshado ayikho relevant to the current situations zomshado eziba khona. Makuthiwa usisi uhlalelwa phansi, ufundisa ukuthi indoda iyanakekelwa, indoda iya-ayinelwa, uyabona, kanti manje okunye masesekuphilwa sesekulaba. So ke igap abengiyibone kakhulu ukuthi ngakuthina abazalwane ulwazi asinalo, sithatha lokho esikutshelwayo and we highly dependent kubafundisi bethu, yiba basho ukuthi this was going to happen, this was going to happen. Thina impilo okwethu thina siqala masesingalo komshado, it's like asinayo input before, yabo. So ke besasho ke, baba, ukuthi no, there's community of property eshuthi siyahlanganisa, yabo, njengoba ufikile umvelasi noma mawafika, automatically siyahlanganisa. This out of community naye iyahlukana ngokuthi engifike nakho noma mafike nakho kuba ngakimi kuba, but accumulated together, then ke Khona sikuhlukanisa. Ikhona kolento okohlukaniswa. Mhlambe ke abanye bangathi, well, but kodwa ke ngiyafuna, baba, ukube ukuthi. Kuzona zoyi2 kunama loopholes. Umuntu nje, into ebalulekile ukuthi ngene emshadweni ngenhliziyo emhlophe. Uma vele ungene ngenhliziyo engekho right, whether ushade COP or antenuptial, abantu bazoyithola iloophole. Ngikwenzele example, baba, if kukuthi mina vele ngifike ngi-right, umama ufike mhlambe yena ngimthathe sasesikoleni, mina vele sengi-right, ngizoyisebenzisa i-out of community ukuthi ngihlale ngimbeke, yabo, ngimbeke at arm length. Engakufici. Engakufici, akahlalelene nje. Uyabona? Yeah. So iloophole ngapha kwi in community, I've heard of a couple othola ukuthi bahleli abasathandani, ubaba angazi kwaphela kanjani umsebenzi. Shame. Noma umama uyasebenza, uyena owenza manje yonke into. So manje uyamama uyafuna ukuphuma kulomshado, kodwa manje ngenxa ye in community, yilo uyayijolela, yilo uyayijolela. Eish. Ubaba uthi, "Mina ngilinde kwenza noma yini, amkhulu, yabo." Linde wena ukuthi u-act. Yeah, ngilinde wena ukuthi u-act. So ke baba, ngisho ukuthi let's close the knowledge gap when it comes to lezi zinto lezi zomshado, ngoba ekungakholweni basha ngalokho bona bafika yo, and at this day and age the knowledge is there. The knowledge, ngena ku-internet, read about the different kinds of marriage contract. Kodwa nathi, baba umfundisi, ngiyacela ukuthi asibanike abantu knowledge, then they decide from there, yabo. Eyogcina, babe, ngicela ukuphazamisa nje kuyo enye into, ukuthi yazi uma ufunda amaphepha lawe marriage, there's two things, ileyo yomshado, and angifaka ubutha, kodwa umama lo shadayo has a choice which surname to use. To use. That's correct. It's not by default ukuthi atshele nje Athathe yakho ukuthi wena usuMrs. No, it's a choice. Then bese ngoba umbuzo ukhona lapha emaphepha, then bese ubhale ukuthi uchoose this surname. Enye into futhi okufanele ixoxwe leyo, ngeke ngabashadisa abanye kwasho ukuthi abavumelana, ngathi ngicela nibuyele Buyele emuva. Yabo. Yeah, no, yeah, lena oyithintayo, babo uTuta, abefundisi bethu, hayi ukuthi sibakhuluma kabo baba, bazokutshela ukuthi hayi, inko abafuni ukuthola ulwazi oluhambisana nesikhathi samanje, ukuthi okay, ithi mina mhlambe mangingenalo ulwazi, ake ngibize ubabuzi bani. And abanayo lento yokukuhlalisa phansi, noma kuthiwa uhlaliswa phansi, sometimes ungahleka uze ukhala into otshelwa zona, because asihlangani kahle kahle nokuthi ube, yabo, not ukuthi sibakhuluma kabi, kodwa ngiyafisa ukuthi nabo bengalithekela ulwazi, ba-collect information. If abanayo, thola umuntu ukuthi eish, because mina ngiyabahlalisa phansi, mina bafike kimi ngibabuza, nami ngiyamjikisa ukuthi hayi, ngathi anikakabi ready, buyelani emuva niyokhuluma ngo 1 2 3. Abanye uthola ukuthi umuntu umphethe, but angakuthathi njengomholi, yabo, ayo kanti kuhle kona ukubuza kwaba like, cause abanolwazi, uzothola information ebalansisa nento yala ekhaya, yabo. Ungathola information whereby uyothola nje guy ozokunikeza ulwazi lwakhe kuphela kodwa angakunikezi, yabo. Ngiyafisa engathi abefundisi bala ekhaya Acquire ulwazi bona kuqala. Yeah, baye lolu lwazi luyatholakala, nathi asivelanga saba nalo. Uyafunda, uthola umuntu akwenzele. Mhlambe mina ngathola umfundisi, wangenzela nje idocument engifuna ukuthi engiyisebenzisayo uma kuthiwa ngiluleka abantu abayeshadweni, ngilandela yona, even though angilandeli word by word, but iyangisiza, iyastructure into engifuna ukuzibuza, yabo, inguide ukuthi okay, then ngiyakhona ukubona ukuthi hayi, ma imibuzo ewu3 ehluleka ukuyiphendula, hayi, lo muntu akakabi, yabo. So angazi, ngifuna sidlule kule khona engifuna sikhulume ngayo, bafowethu, le ye submission. Submission ibophele abantu besifazane ogodweni, ngapha simile ekuthenini izwi lithi umfazi makathobe, indoda ithande. Mfundisi uMkwena, ngazi lapho kwi submission ngabe iyasho yini ukuthi umama akabe uyesibasi? But again, angifuni futhi ukuthi sithi hayi. Isimanje manje angeke uzwe nendoda because iBhayibheli lona lisho njalo, bafowethu. Blueprint, iBhayibheli, yes. Akufanele kube kodwa silichaza ngendlela yokufuna ukucindezela. Mfundisi, ngazi ungathini lapho? The issue of salvation is submission, I mean, sifuna ukushumayela manje. Sifuna ukushumayela. The issue of submission goes back to the issue of hierarchy. Yokuthi noma singathi mhlambe isimanje manje sithi khona le nkulumo ethi 50-50 makes 100%. Yebo, yiyo i-50-50, but there are some of the things ezizofuna ukuthi somebody must submit kahle kahle. So submission is very important, but the foundation of salvation works well, I mean, submission works well if it is based on love, whether you call it pure love or true love, but if it's based on genuine love, submission becomes voluntarily. Izoba inkinga if it comes maybe as something that is mandatory. Vele lo ozofanele ukuthi asubmit will feel ukuthi, no, there's a yoke now on my shoulders. But if ayenza voluntarily, angeke abone nokuthi ngiyasubmita la. Naturally, uthando has submission, some element of submission in itself, ngoba if you love the other person, definitely you will submit out of respect to that particular person. But angisho futhi ukuthi it also works easier if the element of salvation, I'm sorry, Submission. of submission becomes a two-way traffic. Even if we say in the main woman must submit, but it becomes difficult to submit to someone lapho nawe ungayitholi isubmission. Emshadweni is a different organization. Both my wife and myself are leaders, but we can't lead at the same time. One leader will have to take over when it's necessary to do so, but kuzokuba khona isimo esizothi manje kufanele ukuthi mama awutete kancane, kuhole mina manje. That is the kind of submission that I'm talking about, when she is supposed to lead in her area of specialization according to our own arrangement in the family. It means I will submit, and it yenza ukuthi ke manje the time umama ezosubmita, uzosubmita with passion, ngoba it's not like an oppression. The problem is sometimes we take submission siyenze is some form of a tool to manipulate abomama, Correct. To limit them, a tool to deal with our own fears. If we move away from that point, submission is more than important. It's part of marriage. You can't have a marriage lapho khona i-submission ingekho. Like I said, it goes back to the issue of hierarchy. Ubaba has his own position of authority in the house, and uyayidinga i-authority yakhe ukuthi ibe more comfortable, and idinga i-support kamama. So it will only be when umama esubmit. But mfundisi, nangu nje umama lapha eBhayibhelini, uAbigail, esuka ethatha i-decision, ihambe yokhuluma noDavide. Angifuni ukuthi ngithi on behalf of umyeni wakhe, because yayingamthumanga indoda. It was not on behalf. It was not on behalf, thank you. But nangu mama, asimbukini as overstepping. Her role mhlambe njengomama wekhaya, because umama loya, she could have used another, mhlambe another option, but simthola overstep. Sorry ukubuza imibuzo. No, emshadweni, like I said ukuthi we are both leaders. Remember, umama ubona ingozi which I as the head of the house do not see. Akufanele ukuthi ize isifice ingozi. Ngiloko ngithi yimi umholi, yimi inhloko la. Kahle kahle, primarily, before one submits to the other, we are together. We are, I like igama lelakho lithi as one unit. We are We are one unit, unit before kuba nento yokuthi one submits to the other. We are one unit, which means whenever anything bad happens emshadweni wethu, it's going to affect both of us. But it is good ukuthi lo obone kuqala ukuthi, hey, manje there is a drastic measure that must be taken. If that happens for the benefit of the family, because at the end nami I will celebrate uma sengisindile, noma umshado wethu noma ifamily yethu seyisindile, I will celebrate. I will never say umama, uyabona. So the blaming, if we stay in a blaming environment, then it would be difficult ngoba umama will not be free to act when she sees a danger. I think mina uba umama Abigail worked very well ngoba isimo kahle kahle bekubonakala ukuthi even if she would step back, even if she would consult, ubaba would not arrive at the point of seeing that we need a solution in this way. Okay, omunye uzothi, okay, mina ngizothi, but the Bible says, madoda, thandana omkenu, bafazi, thobelana amadoda kube kungathi kukuyinkosi. Isho njalo. Then mawuya kuSara noAbraham, lithi iBhayibheli uSara wayemhlonipha. Biza ngenkosi yami. Umyeni wakhe, ibiza ngenkosi. Now hlehla ubuyele kwimuva ke kwinkosi, ake siye kweyakithi yamaZulu. Angiyazi le khona manje, ngicela ukubuyela Kumdlokombane. Umdlokombane, umdlokombane bekuthiwa alikhizwi elingale kwelakhe, final word. Ngisho ngathi uyathanda, mayiseshinto akekho omunye obeka Overstep. Ngisho ukuthi u-wrong kanjani, but nakhu ke thina uthuthu inkosi lapha kwakho. Kodwa bak overstep. Ulibeke aqhamuka umama, uthi ubeke u2 rand, abeke i5 rand. So angize kuwe, baba uMntubazi, nawe ukuze ungene. Sorry, Mvelase, before uya kuMntubazi, uze athi uPaul eBhayibhelini makathule ayobuza kumyeni wakhe ekhaya. Nithini ke lapho? Uyazi, ngesiSuthu sithi basadi ke tau di mesana. What do you mean by that? Ukuthi angeke mhlawumbe out of respect maybe a oppose ubaba in public. Nawe lenkosi ukhuluma ngayo engingayaziyo. Umdlokombane. Yeah. Ekugcineni uzothola ukuthi his wife was playing a major role. Major role. Emcamelweni kuyakhulunywa, uma suka lapho uzobeka, and ultimately whatever he will say on the throne will be the final word, but uyaboniswa naye ngasendlini, uyaboniswa umama uyayidlala irole yakhe. So we're giving her the voice. Definitely. But in a right position. Uma sithi abomama bathule, kahle kahle you can go anywhere, every sphere of life we have I mean women in majority. Khona lapho nje enkonzweni kaningi you have women in majority. You'd imagine if they had to be quiet, what would happen? Your input, Baba Duda. Yes. So ngibuka, baba, leli verse olishoyo ngoba lisetshenziswa kakhulu makushadiswa. Sorry. Kusho yena upho, oh, kule kaMasango lathi unkosikazi akathule. Nakhona I'm sure kwakulungiswa isimo esithile. Esithile, yeah. Sorry. Khona ese overstepile. Bakulungisa isimo esithile ngaleso sikhathi, so it cannot be taken ukuthi iyona ndlela yokuphila. All right, coming back ke kunokuthi madoda, thandani amakhosikazi enu. All right, bese kuthiwa as Christ loved the church. I think ileyo part okufanele si analyze ukuthi how did Christ loved the church? Then ke nawe as a man You do the same. Love your wife, yabona. So ke and khumbula ukuthi there is no condition. Awumthandi ngoba esubmita. Unikwe instruction yena ukuthi submit to your husband, yabo. Thina kuqalwe ngathi. So ke ingakho ngithi yena into ebaluleke ukuthi asibuze how did Christ love the church, and then nathi ke bese sithanda amakhosikazi ethu. For example, ngempela uma ungasuyibheke nje leyo, number 1, uChrist wasifela. Number 2, wasithethelela singacelanga ntethelelo, yabo. Isibuyela back, baba, kule point obuyibuze ekuqaleni, yabona. So ke yeah, ngathi leyo kufanele sibuke how did Christ love the church, and then we love our wives. Ya, isikhathi siyahlupha, kodwa ke asiyishayisa, seyibambele eduze ke. Kusele imibuzo embalwa, but I think kuyo ngifisa sonke sibe ya sibe honest nakakhulu. I think lo uzoba Hayi, kanti besivele si-honest. Kanti benivele honest, yeah, but nakakhulu kunalokho. Sibheka la ukuthi usathane uyalwa kakhulu nemishado yamaKristu. I think angisho ukuthi eminye ayihlaseleki, but imishado yamaKristu yona ehlaselekayo, angathi uyitargetile. So sivikela kanjani imishado yethu, ikakhulu uma kuziwa kuma temptations, makuziwa kulento yokuthi ungabi nemfihlo, masiza, yabo nje, into eninje izokuyivikela umshado wethu, ukuthi umshado wethu abanye baze ngiyazi ukuthi lamadoda lawa angakholwa, awafuni ukuthi kuthintwe amafoni wethu wawo wethu njengamadoda, ithi ngisho njalo, yes, ukuthi ifoni noma intombazane ilulekwe ekhaya, uyithinta ifoni yendoda. So angazi, angiqale kuwe, baMasango, ukuthi yes, imishado iyalinga, but sivikela kanjani imishado yethu? I think it's a valid point. Imishado iyalingwa. Incandweni ithi isono samadoda sivela Sivela ngokubona. ngokubona. Meaning siya la ngaphandle siyabona. But first of all, I think ibalulekile indaba yokuzicontrola, yokuzazi ukuthi ubani. Understand ukuthi wena uyindoda eshadile, unonkosikazi oyedwa. Stays there. Baba Mwandla wake wafundisa silapha eOrlando, waze wathinta nokuthi sometimes iyasebenzela nalento yokuthi abantu bazothini. Iyakuprotecta kwawena njengendoda ukuthi oh, sengizwakala kuthiwa yabo, iyakusiza nawe as a man. But I think indeed bahle abantu besifazane la ngaphandle, siyavuma, temptations are there, but ikhona lento yokuthi self control kufuneka uyazi, two, zazi ukuthi ubani. Into emnandi ke iphinde ibe mnandi nalento yokuguidewa ukuba umzalwane, because you then knows the values, uyawazi ama values, uyazazi izinto okufuneka uzenze nezinto ongamelanga uzenze. But on top of it all, mfowethu, I think pray for each other. But kubalulekile ukuze umkhulekise unkosikazi wakho, uzikhulekele futhi nawe. Thank you. Khona omunye umzalwane, I know why I joke. Siya driver usethi, "Hey, yabona udlaba mayingake asidedele isithembu la esontweni. Ingane kazibani bani, hayi, ingathatha." Manje siyasho ukuthi hawu, le ndoda isalinga hamba nayo, ilokhu igadile, uvuleka ithuba nje ubaba usihlalo lapha athi, "Hayi, mina ngiyasidedela." So siyazi ukuthi kukhona leyo nto leyo, and ikhona ikakhulu ake ngisho kumadoda nje wonke, baye bethi indoda. Bayifanise nokuthi ayineliseki umuntu oyedwa, but mina ngiyangithanda ukuphikisana naye. So lokhu ngashada, akekho umuntu wesifazane ongama, uyabona, ngisenza life la, wonke umuntu uzo, akekho umuntu wesifazane ongathi uyangazi mina selokhu ngashada mina, 12 years emshadweni, unkosikazi wami kuphela phela ngempela. So but kuleyo esikhuluma ngayo, like, yeah, njengoba esho baMasango ukuthi nawe udinga uzazi ukuthi abantu bothini. Oh, in fact uyazi leso sikhathi noma sifika uthi, yo, kwase kungathiwani la seseshumayele kangaka, umbe la sesen, yabo, nayo leyo nto inayo ukudlala indawanyana ukuthi hayi phela mina ngingumzalwane. But nayo indoda esaxhuga ke enkosini, ya, sithini kiyo? Singayiluleka kanjani? Ake ngize kuwe, mfundisi. Iyaxhuga ke yona, mhlawumbe ayishumayelanga ke yona njengami, njengoba ngithi ayi, nanokuthi ngisabela naleyo nto ukuthi yabo, mina umsebenzi engiwenzayo uyawazi, ngingenza ini noma nini, akekho ngazi. But leyo nto ukuthi ayi, ngingumzalwane mina, sengishumayelile, but nayi le exhugayo, ake sithi khona ngempela khona abantu abaxhugayo. Njengoba siphethe abantu, siyazi ukuthi ayi, umuntu kuyitshela ukuthi uselibambile ivangeli, hayi, sathola khona la use, yabo, ya. One important thing ukuthi starting well is very important. Bawuqala umshado wakho, uqale kahle, ngoba most of the people, even those abathathe isithembu, I believe that most of them, they did not start ane plan ukuthi ngizoshada 5 yabafazi, noma ekucaleni bekafocus kulo ukuthi ngiyashada, but ukuhamba kwesikhathi kwaba khona okunye okuvelayo. That is why ngithi starting well is very important. Clean your house, put the house in order, ukuthi kungabe khona okunye mhlambe kuzokuphazamisa, ama side chicks nani uma ekhona. Don't say, "I will see." Deal with it. Otherwise this thing will defeat you. Deal with it before you start. Starting very well is very important. The other issue is the element of respect, to respect umshado wakho, ngoba whether you have an intention yokuthi uzokwenza isithembu at whatever time, but if it starts with an affair in the presence of this marriage, it means anguhloniphisi lo mshado and futhi I don't respect my wife. But if we can emphasize the issue of respect, izosiza kakhulu, to respect umshado wami, but also to respect my wife, ngoba ngiyafuna ukuthi naye abuye angihloniphe futhi. So it's very important, iyasiza ukuthi i self control izengena kanjalo ke. You'll apply control because there are things that you want to protect, there are things that you want to defend. What is it that is valuable? Uma a family with peace, which is very happy, definitely I'll defend the peace of my family, the joy of my family. I'll even give up other people, regardless ukuthi umuhle kangakanani. But when I think about the peace, the warmth of my family, definitely ngizomhlonipha umngami, ngibona ukuthi ayi cha, umuhle kodwa uyakhekile, kodwa izofika inqondo will think, amehlo azobona, I will hear some of the things nokuthi u-available lo, but I will arrive at the point of making a decision to defend the joy, the warmth that I have. Ntukazi. Hayi, ama cellphone. Ayishisizwe. Ya, le ifuna umuntu banzi. Le ishisizwe le, sibona izinto eziningi zivela ngamafoni, even ebazalwaneni. Yazi ngeke ngathola isimanga ukuthi kunomfundisi or ibizwa yini le nto? Pattern. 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 One pattern engaziwayo umuntu, yazi umfundisi pattern yaziwa uye kuphela. So njengabazalwane siyakubona ke kwabanye abafundisiwe ngempela ukuthi awuyithinti ifoni yendoda in. Yes, ifoni iyaqhatha ngempela, kungangena nje. I-message, kanti naye akalindele ukuthi khona ubani ongathumela i-message. Njalo. Uthola ukuthi naye akazi ukuthi, yabo, uthola ukuthi wena but ke sewuvele sewuya conclude ukuthi kanti yabona. So ngeqiniso lakhe liphelele, ithini into yefoni, mfowethu? Eish baba, so yabona, once kwaqala kwaba nama secrets and ifoni zenye into edlala a big leto. Mina umuntu engamtshela ngithi ungazifaki wena enkingeni. Yeah, yazi kubuhlungu ukungaphili iqiniso. Ungaphili iqiniso kubuhlungu ngoba siyazi sonke ukuthi la endlini network iyadonsa, but mhla ungasaphili iqiniso uzothi ayidonsi. Phumele phandle. Uphumele phandle. Uyabona nje leyo mishimishi manje osuyiphila nje, so ayikho mnandi. Phumele ngapha. Angazi, mhlawumbe mina ngikhele, so mina ifoni iyahla noma bangayiphendula noma bangayenzani. Ma endlini la ngihlala khona kuney'tebhisi manje, amatsheni masuphila into yokuthi uphezulu, ifoni ikhala phansi, and lapha iy'tebhisi awuyihambi ngokwe-sequence yazo, uyabona? Uyazi njengoba manje ngoba ujaha ukuthi ufike kuqala. So ke ngicabanga ukuthi it's not ifone per se, but nje musukuphila ama secret, yabo, ngoba omunye bamcela uba nefoni eyaziwayo la endlini, uba nefoni engaziwa. Popo. Uyabona, yabo, uba nefoni engaziwa evela mhla sekufuneka i-spare wheel. Eish, yeah. Jesu. Yabo, so okunye kokugcina bavele mhlawumbe eda koba mina la engisize khona nje ubuze ekuqaleni ebenefit yomshado. Yabona, lapha endlini sazi sonke imali mayikhona, sazi sonke futhi mayingekho. Mayingekho. Yabo, now mangike ngajola lo ngaphandle, yena mhlambe uzobona ututo osebenzayo, abone ututo odrivayo, yabo, and then bese athi khona imali. Akutshela ukuthi imali ikhona. I conclude. Kanti mhlawumbe kwale moto enginayo ngisizwe yilo mama lo. So ke ingakho uthi ungasifaki wena enkingeni, ngoba lo uzolokhu efuna imali, and mhlawumbe futhi uma uthole umuntu osenomntanakhe uzofuna imali kuwe ukondla, kanti wena ngapha bakho abantwana mhlawumbe abayedli naleyo. So ke hayi, umshado asuhlonipheni. Ama secrets. Yeah, ngiyayithanda leyo ukuthi ufuna uyifundise nje impilo yoku ungaze uyivalele. Mina nje ifoni yami ma ungena emotweni i-connecta same time kwi-Bluetooth, so noma yiphi, ayikho i-call engena ngiyikhiphe kwi-Bluetooth. Yonke i-call mayingena Uyazi. Iya straight kwila, noma kukhona umama noma akekho, not unless ngiyabona ukuthi hayi, mhlawumbe umzalwane oseshile, umama uzibani, kuyakhulumeka yini, ngiyasho kwenkathi ayakukhulumeki, ngine-family or into ephuthumayo sengiyayikhipha nje. Uma ngiyi-answer, ngiyi-answer la wonke umuntu ezwe. Somebody ngathola iphone. I was not, there were other guys around emsebenzini, siyakhuluma nomama. Mina angazi ukuthi ispeaker sefoni yami siphezulu, no nje bengekho ku speaker, but ifoni Yezwakala. Yebo, uyezwa ukuthi lo yebo, and this guy was shocked ukuthi why is your phone so loud? Ngithi loud kanjani, ngoba bengayibeka ku speak ukuthi ngizwe yonke into uma nikhulumana. Ngithi hayi, mhlambe ukuthi akunayo imfihlo, yabona, uthi nasekhaya ihlala njalo. Ngithi hayi, ihlale njalo. So ngisho njalo nami ukuthi hey, into emfihlo kakhulu ingozi. No, asibambene emibili yokugcina. Imnandi ke le, angazi noma imnandi noma nakho bafethu isimo sokuthi omama manje. Into esingeke futhi siyenze lutho, sebehola kakhulu kwenye inkathi ukuzidlula. So uthola umama uyena vele insika ekhaya, yonke into yenziwa uye. I can tell you, yonke into nje uye onamandla. So ngabe lokho kuyawanqinda yini amandla kithi ekuthinini singabe sisazizwa singobaba ngempela? Or ngabe mhlamba ngiqale kuwe, Bab'Tuta, ya, abantu besifazane kulamalanga Empowered. Yeah, empowered, yes, yeah. Ngeke sikubalekele. Yeah, true. Into noma kuthiwa uyathanda noma uthandi, kunjalo. Kuyakabe kuyakwenza yini ukuthi ungasakhona ukuleada kahle as ubaba, ukuthi unqindwa amandla, ukuthi kuthiwa, "Hayi, uzokwenza ngemali yakho ke lokho, mina ngithi uthi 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 uthi, hayi phela kulungile mina, kodwa ngeyami imali nakho"? Yes baba, ukuba inhloko yekhaya is a God given right, privilege, nanoma singayibiza ini. And so into engiyithandayo mina ngeBhayibheli, uNkulunkulu mayebeka into uyayibeka nje, akakubi nama conditions ukuthi based on this, yeah. Ukuba inhloko yekhaya, it's a God given right. Mali ikhona, mali ingekho, it's a God given. And nanoma iniphi indoda engena emshadweni or umuntu wesifazane ongena emshadweni, fanele angene ekwazi lokho, yabo. Number 2, uma ubaba nawe, don't give up or, yeah, ungaliyekeleli lelo lungelo ukuthi ulenze or ulisebenzise. Hayi kabi, ake ngenze example. Makuthiwa you are a leader of your house, uNkulunkulu ukubeke as a leader, i progress yomuzi wakho ibekwe kuwe. Imali ikhona, ingekho, but ibekwe kuwe. As a leader you need to be visionary. Fanele unganqeni nje ukubiza unkosikazi nezingane, kuzohlalwa phansi ukuthi asibheke ukuthi asisenze ivision yala ekhaya. Yala ekhaya, ukuthi where do we want to see ourselves in the next year, 2 years, in 5 years, 10 years, sifuna ukuyibuka sikuphi. Ayidingi imali leyo nto leyo to draft i vision yala ekhaya. Uyakwenza as a leader, uyabona. So ke enye into leyo ebalekile okufanele siyazi, yabo, ukuthi do your leadership duties, yabo, do your leadership duties. Ngiyabonga, Bab'Tutu. Babo umfundisi uMkwena. Ya, nayi lento le, and ake sinangu uyafika enhlambulukweni. Athi Uma uyahola manje. Umama mina ngeke ngamthola, but not bekuthi bekusenhlambulukweni yena. Angi entertain into yama boyfriend mina. Ngithi akokuqala ni wrong nje, into ozongitshela mina, ngifuna ukweyisa isikhathi. Boyfriend yami manje isihlezi in just because ngithi, hayi, ngitshela ama boyfriend mina, ngcono kuba nishadile. But yeah, nako uyafika icouple, mama uthi. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe nakhona inkinga ingaba khona ukubaba, njengoba uBab'Tutu ekhulumile. What is important is to know yourself, know your position. If you know yourself well and you know your position well, you'll know ukuthi you don't need another thing for you to be the person that you should be. If you know your position well, you know ukuthi your position as the father and the head of the house does not depend to whatever conditions esikhona ekhaya. Inkinga ke ikhona la kithi amadoda, ngoba once you have money you feel as if you have more authority and power than the time you did not have, and that is why you'll always be threatened by another person who has money. Kanti uma you know yourself well, you know your position and you understand your role well, you'll never be intimidated by the issue of the money. You can even also look at it in a positive way. Yokuthi le mali ingena la ekhaya, iwondla thina, isiza thina, then it's a benefit of the family. Then in that way, what is the use of complaining? Maybe you can also look at it from another angle ukuthi what would happen if I am earning the money that I'm earning now and my wife is earning less? Would our life as a family be the same as it is now? If the higher earning of my wife has brought a benefit to the family, if I can look at it from that point of view yokuthi our family has been elevated, the livelihood of our family has been elevated, then from that point I would not have a problem. I will not be intimidated by the issue of imali. Kuyafana nokuthi it is believed ukuthi men, we are physically strong. But uma sokungathiwa kuyaliwa ngasendlini, ungathola ukuthi hey, umama uye u-physically strong. But even if I can know the strength of my wife, that should not be a threat to me as long as I know my role. Uma ngivala lapho, uma ubuka endleleni, imoto imiswa nje i-traffic officer engane, intombazane encane nje, ayimise i-truck ime ngoba she knows her position. Authority. She understands her role very well, so should be bold enough ukuthi angene endleleni, ayimise i-truck ime. So ngisho njalo ukuthi if I know my position, I will never be intimidated imali noma yini noma imfundo, ngoba imfundo nayo Power. Yeah, it's power by itself. So mhlambe sifana ukuthi sisize abobaba kakhulu to find ourselves, know ourselves and know, uyabona, emsebenzini kukhona ama in service training kaningi. Now asiwayenzi ama in service training emshadweni, kanti we need to up our game and look at the dynamics esikhona kulesikhathi esiphila kuso and align our marriages and even our leadership very well. Bamuntu uMasango, ngaphambi kokuba siconclude ngale, kukhona obungafuni ukuku-adda kule? Hey mfowethu, Siyavala. Inzima, akuyona into elula, I must say. I must say it's not an easy position ukuzithola ukuyo, because kwesinye isikhathi uyamthola umama abe nayo imali, even though sazi ukuthi iposition yakhe la ekhaya ithi makasubmit, kodwa uthola ukuthi ngenxa yokuthi usenemali useyahluleka kusubmit. So akhona ama situations anjalo. I think eka baba Mkwena i point is quite important ukuthi perhaps going forward as empowering obaba ebandleni kakhulu ukuthi as much as you find yourself in that, le mali iza la ekhaya, izobenefita ila ekhaya. But also ngiyacabanga ukuthi ke nabo mama, nkosi yami, ayi, mase kufike leso sikhathi angabe sethi Ngiyathola kuyini. Awu, uyabona, abasizwele abantu, abasizwele. Angabe sethi, "Hayi baba, wena ke usuyothenga ukudla kwezinja ngeyakhe." Asivaleni bafethu, sivala nanganayi question. Le question uzoyiphendula kabili, uyiphendula as into oyenzayo emshadweni nomunye angayenza. I-question ithi, what are some of the simple habits that you do to ensure your marriage stays healthy or stay healthy? So uyiphendula kabili, uvale nangayo, conclude nangayo. Asiqale kuwe Ntusi, sivale ngomfundisi. Yeah, okay. Some of the things I think isibaleke, I think kwi nakhuzana yethu, kwi talk yethu, sikhulume nangama love languages. So what I've found that is happening for me is emshadweni, let's find the common ground. Once we have the common ground, siyazi ukuthi then we stick to the common ground. I understand my wife's needs, she understands my needs. Sihlala phansi as a unit, sikwazi ukuthi siphile ngawo. Kuyangisebenzela mina ukuthi. Today I can assure you ukuthi ngiyam understand unkosikazi wami. Today I can assure you ukuthi sengiyazazi izinto azithandayo nangazithandi. So kusiza lapho ukuthi ngibamba lezo zinto, ngihlale kuzona, then umshado wethu uzohlala ube simple. Ikona kululeka ukuthi nomunye nje mhlambe, ya, ngiyazi ukuthi usukuvezile mhlambe ngaphupha direct ukuthi Advice engayipha mina omunye umuntu osafuna ukungena emshadweni ukuthi communicate nomuntu wakho, mfunde umuntu wakho, mazi, lalela ama fears omuntu wakho, lalela even the strong points as well. Allow also, it also open, allow umuntu wakho, if ene strong point more than you, allow them kuba kuleso space. Ake ngenze example, mhlawumbe uthola ukuthi ngiwubaba, umama wakwami uyena oshumayela kangcono kunami. Allow that space ukuthi yenze, embrace it as well, embrace it. So ilokho mina ngingakusho ukuthi open the gate, vumela umuntu ukuthi abe sempilweni yakho, at the same time embrace them sebekhona la, mfunde, umazi, communicate naye. Thank you. Bamntu basi, ngiyabonga bamasana, mntu basa wakho goqa. Yeah, how do you ensure that umshado wakho ugcine uthi Baba, mina okungisebenzelayo nengiye ngikutsheleke abanye ukuthi philani impilo yenu, phila impilo yakwakho, yeah. Don't compare yourself. Ukuhluleka kwalapha kusho ukuthi ukuhluleka kwala. Amen. Well, nempumelelo yakhona obvious, kodwa khona impumelelo yala ekhaya, yabona. So ke let's be happy ngalokhu. Sinakusho ukuthi singakudevelop, kodwa ke asiphile nje impilo yala ekhaya, and there'll always be people better or worse than us. La esikhona si right. So ke iyasiza kakhulu baba leyo nto ukuthi nje sihlale nje sihappy. Iba deeper baba ukuthi even nonkosikazi wami ngimcompare nomunye, naye futhi akangangicompare, siphila impilo nje yala ekhaya. Mfundisi. I think I don't know whether it's a habit or what, but if I have to recommend a particular habit, I'll say spending time together works. Spending more time together works. We spend a lot of time at work. Uma sifika khona siya esifeni, there's social responsibilities enkonzweni nakuphi nakuphi. Uma ufika ekhaya, there's also another work ubuya nawo emsebenzini ufuna ukuthi uyenze, khona ingane nani, but webandla futhi taking umsebenzi. Webandla futhi, taking every opportunity to spend time together. Uyangibuza last night ukuthi manje what is happening tomorrow, ngithi hayi, ngiya esifeni and then from there ngiya studio. Uyabuza ukuthi manje yena uyapi, ngithi how do you ask that question, because we have never imagined ourselves apart from each other. Spending time together, it becomes the whole year. You have all seasons in that moment. Just ukusuka lana kuyekhaya, sizoxabana, sijabulisane, sihleke, sikhohlwe ukuthi bese sixabene nokuxabana. So you'll have all those things. So spending time together, it's fundamental. Ngicela uku-adda la kulento kamfundisi, ngiyaxolisa baba. At some point in my life sasinemoto eyodwa ekhaya. We wake up Kuyasebenza lokho. We wake up in the morning, siyahamba siya emsebenzini, but what I picked up was that unkosikazi used taxis and I used the car. I took a decision yokuthatha unkosikazi wami ngimbeke emsebenzini every day. Baba Mkwena has touched a very, very, very valid point. It is a very good thing. Bond yenu is closer, but also, I'll make an example. Uzothula, angene emotweni, mhlawumbe ubhizi uyakama, ubhizi akanakile, aqala ukukhuluma ngoba sekune traffic report on the radio. Then you're like, "Mfethu, ima kancane ngilalele i-traffic report." So even there, those kind of seasons, those kind of seasons, you'll be surprised, you'll be surprised ukuthi. Ngithole now that sesinenye, sekanenye imoto, seyakwazi ukuzihambela emsebenzini, ngithola ukuthi she now can say to someone, "Hey, makancane, there's traffic report coming on the." So those kind of things, but I think ngamfundisa some of the things while we are commuting together, but that thing yenza ibond yethu. We traveled for years sihamba sonke sobabili semsebenzini, so I like that, mfundisi. No, ngiyabonga kakhulu bafowethu man, ngiyabonga. Isikhathi sona esiyinkinga esihlezi siphazamisa ingxoxo ezimnandi kanje. Isikhathi sethu siphelile, but ngiyathemba nakubabukela emakhaya, if kunama follow up questions bengasithinta ku 083 7340 167 or 082 929 167, kuyinge kamama uMvelase. Kuyohlezi kuyintokozo ke uma le mibuzo enizobe niyithumela from emakhaya iqondene nabanye bobaba, sizobadlulisela, then kuzoba khona enye elandelayo, mhlambe i-recording esizoba nayo whereby mhlambe sizobona ukuthi singayenza kanjani ukuthi siphendule leyo mibuzo kuqala before singene kuma topic alandela. Bafowethu, ngiyabonga. Thank you so much. Inkosi umsama ibusise. Ngizocela mhlambe ke, njengosiko lwethu lamaKristu, sicela umfundisi uMkwena kube uyozivalelayo. Yes. Father, in the name of Jesus, we thank you for this moment, Lord, to share our lives with our community. We thank you, Father, for the experiences that you have given to us, Lord. It was for us to learn, but it was also for our lives to benefit others as well. I pray, my Lord, that through this program, that you touch every couple who will watch this program. That, my Father, you touch every single person who aspire to marry at whatever time, Lord, that he or she may be influenced positively by the discussion that has taken place today. I pray, your Father, that you continue to guide your people and lead them, oh Father, and assist them to take right decisions, because all that comes well or bad, it is because of the decisions that we take. I pray, oh Father, bless each and every listener and everyone who watches this program. In the mighty name of Jesus, Lord, we pray. Amen. Phindi number 083 7340 167 ekaba uMvelase, kamamvelase 082 929 6367. Siyabonga, may God bless you.